ngani uyazishiswa wenza iminikelo kuma demon, uhlaba izilwane, ufaka iziphahla uze esihogweni. Ugcaba umzimba wakho udweba ama-tattoo uze esihogweni. Upenda umlomo uye esihogweni mphakathi. Uma ungaphenduki umfundisi, ufundisa amanga, ushumayela abantu, baprofethela ngeziwasho namafutha, uyabadayisela uze phakathi esihogweni. Do you understand? Ukuvula amehlo abo ukuba basuke ebumnyameni. Sonto ngeshabe uze esihogweni. Basuke Usonde ebumnyameni. emaromini uze esihogweni. Basuke ebumnyameni. Usonde eZCC uze esihogweni. Basuke ebumnyameni. Uze esihogweni. Baphendukele ekukhanyeni. Fanele nisuke ebumnyameni nize ekukhanyeni. Awukhulumisani umakhalane wakho, uyaphakathi esihogweni. Ubulala abantu uye esihogweni. Uyahlulela ngendlela engafanele, uthatha imali emgwazelo uye esihogweni. Ukhuluma skandi